أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام. الله أكبر. ثم استوى على العرش. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Nguyena owadala amazulu nomhlaba. Nguyena owadala amazulu nomhlaba ngezinsuku eziyisithupha. Wase eba umengameli wesihlalo sobukhosi. Uyena wenzani? Owadala. Khalaq, umdali. Al-Khaliq, umdali. Uyena owadala. Okay? So, kuba bonke-ke bafowethu abantu abaphikayo ukuthi umdali ukhona. Ngingasakhulumi nomfoka Makhanya yedwa, uMax Makhanya. Ukudideka khona bafowethu. Singabantu siphila emhlabeni. Uma ngabe amaphutha ungasawenzi, kusho ukuthi awuseyena umuntu. Uma ngabe ungasathukwa, kusho ukuthi awuseyena umuntu. Uma ngabe ungasanconywa, kusho ukuthi awuseyena umuntu. Uma ngabe ungasesatshiswa, ungasazingelwa, ungasathukwa, uyayibona leyo nto leyo, ungasasongelwa, kusho ukuthi awuseyena umuntu ngoba angeke usongele isidumbu. Into esongelekayo into enjani? Into ephilayo. So angisakhulumi-ke nomfoka Makhanya yedwa. Mina ngikhuluma iQuran. Angithi uthe umfoka Makhanya umdali akekho. Right? La mina ngiyampruvela ukuthi umdali ukhona ngoba uthini umdali? Huwallazi, uyena khalaqa as-samawati, owenze njani? Odale amazulu wal ardi nomhlaba. Ufakazi-ke baloko ukuthi umdali ukhona. Esekushilo-ke umfowethu nayo bedidekile lokho kumdidile. Kulungile, siyavuma isilima sakwethu sizobuya, izovuleka ingqondo. Kodwa ngeke ingqondo ivuleke ungacelanga umdali ukuthi akuvule ingqondo. Ingakho ngihlale ngisho ngithi noma ungaba neziqu, ube nolwazi olungakanani, kodwa uma ungakazehlisi, ungakabi yiMuslim, wazehlisa, wazeneka, wazithoba ngaphansi kwentando kaNkulunkulu, wamcela ukuthi akudonse, mayesekudonsile bese uyamcela ukuthi Allahumma hdi, o Allahumma hdina, o Allah sibonise indlela, siguide. Angeke mfowethu, angeke, angifuni ukukukhohlisa. Yabona? Ngisaphinda futhi ngithi mina uMax Makhanya noEnigma kuningi abakhulumayo okungamaqiniso. Kodwa ngoba abawona ama-Muslims abakazithobi, abakazehlisi ngaphansi kwentando yomdali, yingakho nokuphaphalaza kukhona kule nkulumo zabo abayibekayo. Lalela ngikutshela. Uthi-ke umdali uyena owengamele ini? Isihlalo sobukhosi. Isihlalo sobukhosi singaphezulu kwayo yonke indalo yakhe. Yena wase eba umengameli wesihlalo sobukhosi. Alela. Uthi umdali yena wayeyigugu elifihlekile, engaziwa, kungaziwa lutho ngaye. Until kufike isikhathi lapho ethatha isinqumo sokuthi kube nendalo, sokuthi adale. Engakadali, leli gama likaMdali kwakungalona igama lakhe, wayengenalo. Yazi lento ifana nani? Ifana nokuthi mangabe ungakabi umfundi, usaphila ekhaya, angeke sikubize ngomfundi ungakaye esikolweni wayofunda. Sizokubiza ngomfundi the day wena waye esikolweni wayofunda. Kanti sikubiza ngomfundi. Okwamanje usela ekhaya sithi ingane yala ekhaya, phelela lapha.
uyoba umfundi the day ugqoka iuniform sikubona uya esikolweni uyofunda, then sesikubiza ngomfundi. Nomdali uthi nganginjalo, ngangiyigugu elifihlekile ngingakaqali ukwenzani ukudala. The day ngithatha isinqumo sokuthi ngiyadala, isidalwa sami sokuqala engasidala i-ball pen, hayi le ball pen ephethwe yimi nawe manje, yaziwa uye ukuthi i-ball pen enjani. Yingakho thina ama-Muslims umdali ethini, dhalikal kitab, lela incwadi ongamelanga ungabaze ngayo, noluncane ungabazana, akumelanga ungabaze ngayo, ngoba incwadi ezokwenzani, hudal lil muttaqin la raiba fi, ungangabazi ngayo, hudal lil muttaqin, illa le ncwadi le ukuzovula amehlo, ukubonisa abantu, ukubabonisa indlela abantu abenzana, abazinikelayo, abazehlisayo, abazithobayo ngaphansi kwentando, abahlakaniphile. Ngoba ukuhlakanipha kokuqala ukumesaba umdali wakho, ukumesaba uNkulunkulu. Uyayibona leyo nto leyo. Manje-ke uthi kumdali into yokuqala engayidala i-ball pen, ukuthi yayinjani, akufuni mina, akufuni wena. Okuqala uyasitshela nje kuphela ngoba kuningi. Uthi lo lwazi engininikeza lona isiqalile, luncane lo lwazi engininikeza lona, is like a drop in the ocean, lo lwazi engininikeza lona. Okay? Uthi mase ngiyidalile-ke le ball pen, ngayitshela le ball pen le ukuthini, uktub, bhala. Yenzani? Yazinikela, iyamukela, yazithoba le ball pen, yazehlisa. Kula i-Islam eyaqala khona. Nje uze igama lithi Islam lisho ukwenzani, ukuzithoba, ukuzinikela, akuyona inkolo entsha. Kula i-Islam eyaqala khona. Yabuza le ball pen ukuthi ngibhale ini, ibuza kumdali. Umdali wathi yonke into. Yonke into, ayikho into engayibhalanga. Nokuthi namhlanje ngo-2025 uMax Makhanya wasesizweni sako Makhanya uyobe phika umdali ethi akekho, leyo ball pen yakubhala lokho, ngoba ukuba yikubhalanga ngabe uMax akakushongo, ngabe uMax akakwenzanga. Nokuthi kuzofika isikhathi sabaprofeti bamanga laba bagcwele umhlaba wonke, bamaKrestu, bamaNazaretha, bamaRoma, bamaWatchtower, kuzofika abantu abakhonza amadlozi bayeke ukukhonza umdali wabo. Leyo ball pen yabhala yonke into phansi, ayikho into engayibhalanga. Nokuthi wena obukele le video uzobe ungithuka mawuthanda ukungithuka, uma ngabe uzongithuka, leyo ball pen yabhala ukuthi uMbatha uzophinduka abe yiMuslim ngonyaka ka-1980 eneminyaka ewu-8 years, abone iqiniso ephuma eZayoni at the age of 8 years, aphiwe leyo nhlakanipho leyo, avuleka amehlo, athathe i-Islam. Ngonyaka lo ka-2025 uMbatha uzobe eno-53 years etshela abantu nge-Islam, evula abantu amehlo ukuthi abantu mabavula amehlo babone iqiniso. Leyo ball pen yabhala konke. Nokuthi uMax Makhanya uzomthuka uMbatha mangabe ezwa lamaqiniso uMbatha amtshela wona ngomdali. Uma ngabe uMax uzongithuka, leyo ball pen yabhala phansi. Uma ngabe uMax engeke angithuke, leyo ball pen yabhala phansi ukuthi uMax noma ecabanga ukuthuka uMbatha angeke amthuke, ukuthi uMax njengoba engasamthuka uMbatha ukuba ubezomthuka thini. Leyo ball pen yabhala phansi. Ayikho into eyenzakalayo emhlabeni nasemazulwini leyo ball pen engazange ibhale. Ngiyacabanga ukuthi kuzwakeleke manje, sengathi umdali angasivula ingqondo, asivula amehlo, silibone iqiniso njengoba linjalo. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.